Ngiyehluleka khona lo muntu akafuni nje ukusebenza star. Ngamkhulumele manje, ngamkhulumela kube lungani lana, ngamkhulumele manje, lo muntu akafuni nje ukusebenza. Ngamkhulumela nabelungu, noma yikho into engamsiza ngayo. Lo muntu azwani nokusebenza, uyehluleka. Noma yikho into engamsiza ngayo, lo muntu akafuni nje ukusebenza, uyehluleka. Thiwa nezinakasenazo magengasobala futhi ayahlaba entombini yakhe. Thiwa nezinqakasenazo magengasobala futhi ayahlaba entombini yakhe. Nama yikho into engayisiza ngayo bandla, funa ukusebenza into yasemzini ingayisiza. Ngithobe ngedwa ngiwasemkhosho ngakusiza, sithokuvaselini mazihlaba into yasemzini ingayisiza. Sithobe ngedwa into yasemkhosho ngakusiza, sithokuvaselini mazihlaba into yasemzini ingayisiza. Sithobe ngedwa ngiwasemkhosho ngakusiza, sithokuvaselini mazihlaba. Nama yikho into engakusiza ngayo, lo muntu akafuni nje ukusebenza, wehluleka. Nama yikho into engakusiza ngayo, lo muntu akazwani nokusebenza, uyehluleka. Thiwa nezinqakasenazo amagenga ayahlala futhi ayahlaba entombini yakhe. Lo muntu akezwani nokusebenza, ngamkhulumela nabelungu bami. Uthe mayisuka lapho futhi wazama uba umculi, wehluleka futhi nakhona. Lo muntu akazwani nokusebenza, ngamfake wehluleka khona lapho. Lo muntu akafuni nje ukusebenza star, ngamkhulumele manje. Isinqe amahlalela.